inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli noma umpostoli, obaba, omama nabantu abasha neSunday School egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osesivumele ukuthi sibe khona kule nkonzo yanamhlanje. Siyamdumisa-ke kakhulu sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Simbonga nangokuthi-ke kukhona esingajwayele ukuba nabo ekhaya lezwi esihlala siba nabo enkonzweni. Siyambonga kakhulu nanokuthi usuku olungajwayelekile-ke namhlanje sinabazali bethu. uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngalokho. Ngizocela-ke ukunamukela ngezwi lapha kumaHubo 122. Sizofunda nje uverse 1. Uthi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Ngiyathanda ukusho ukuthi mase sesila sisendlini kaJehova, uDavide uthi ngajabula. Kusho ukuthi-ke njengoba sila akekho noyedwa ophoqiwe ukuthi hamba uye enkonzweni, kodwa size ngoba sijabulile siye endlini yomdali wethu osidalile. Amen. So-ke amazwi okunamukela nonke ukuthi nikhululeke nibe sekhaya. Usekhaya la kusendlini kaJehova la sikhonza khona uNkulunkulu imihla yonke amaSunday. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uma-ke kukhona sokuthi hamba uye etoilet noma uye endlini encane, uyuphume la ushone ngala uzowabona-ke izindlu ey'ncane zingala. Kukhona ezabesilisa, uqala ezabesifazane bese kuthi uma udlula kube ezabesilisa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Tata